Sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho izinkanyezi zikhazimula khona. Lwaphinde lwasilaya futhi uthando. Lwazivala amehlo saba izimfama sangabona ngisho sekuyoshona ilanga lapho sekufanele siqoqe umthwalo sekwanhliziyo ngise. Oh, welanga uyazi uthando lusiphulile. Buza unyanga emehleni ethi sasikwazi ukubona ingaphakathi lothando liqala ukushisa uthando. Sekumnandi othandweni lwaphinde lwasilaya futhi uthando. Lapho sekufanele ngilale khona ibuye imicabango. Ngikhumbule lo muntu engangithandana naye lwazivala amehlo saba izimfama uthando. Yaxoshwe esibayeni inkunzi yalala emaweni inkabi. Lapho isinkomo edla yodwa bengaqondile ukumbulala umntana omuntu. Kusho ukuthi ngalutheka, ngangimthanda umntana omuntu ngangihluleka ngisho kumkhuze sephutheni uma ngimbuka emehleni wayemuhle lothekeni. Ukuphuka kwenhliziyo lezo ndaba zisemathena noqaphelisisa uma niphinde nithande abantu abami. Ukhala kancane umshana uthi malume angidingeza lulukezo othando mali ngihlule ngekeleni. Indlela ibuzwe kunina kwabaphambili nani naphambuka nahlula uthando ngaphambilini. Nawe uma kwenzeka ungahlulela nokuphila uba ukhumbula ukuthi lo muntu othandana naye uyilento oyifunayo wena. Akayiyona lento afisa ukuba yona ume nawe ungicika ngoba uzibona amaphuthu uma uphambukile. Ungagxeki uthando gxeki izenzo zakho uhlulekile. Lezi indaba zokuphuka kwenhliziyo noqaphelisisa uma niphinde nithande abantu abami. Ixesha lidliwe izingxaki zempilo kuyangijabulisa ukunibona nisaphila abantu abami. Sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho izinkanyezi zikhazimula khona. Uzwide Sonkondlo oma nkondlo izinkondlo masizibhala zona ziyankondloza. Ngiyabonga.